eNingizimu Afrika sizwakalisa ubuhlungu obukhulu ngevidiyo kaSisi uPhumzile esabalele esemsebenzini lapha akasebenza khona. Ngeke ngisalisha igama lapha asebenza khona ngoba seziwaxoshwa vele. Kodwa wena Sibali uNhlanzeko iyozidibane lento oyenze kudade wethu ukuthi ekusendele ividiyo bese uyayiposta iyozidibane. Ngiyacela ukuthi eNingizimu Afrika lapha enikhona ni-delete lo video leyo nonke ni-delete. Kubuhlungu siwumndeni sebeze bancenga nami bengingafuni ukuthi ngivele kodwa sengivelile ukuthi ingane ingeyakithi. Siyacela eNingizimu Afrika ukuthi ni-delete lo video ngoba nani ngeke nithande uma sekwenzeke ingane zasemakini ngoba isondo liyajika jika. Kusasa yimi kusasa uwe okwenzeke komfishane nomude kuyenzeka. Siyakhuza umhlola ngane zakwethu ukuthi leya video leya msana ukusendelana yona ingane khona izokhona ukuthi iphinde ihambe emphakathini ngoba izosuka ingane ithatha isinqumo esibi sokuthi mhlawumbe igcine ibulala noma igcine izinto errong. Lokhu asathe ngodwa ubudedengu balomuntu athezwana naye. Siphinde futhi madoda ngiyakhuza kakhulu iyekele lento ukucekela phansi abantu besifazane ngoba lento ukucekela umuntu wesifazane ukuthi umncenge ukuthi ekusendele izinto zakhe zangasese wena bese uposta. Lonto leyo ngiyashaya ngiyahlikiza lapho ngithi ayiphele lonto leyo. Ngiyafisa abantu abanamagama amakhulu abakhuluma kuzwakala bekhulume beyikhuze lento eyenzakalile kungalokhu kwenzeka kanje ngoba demon spreader nabantu abanamagama amakhulu nikhuluma ukuthi kanje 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 ingane iyafa icareer yayo. Sicela ukuthi nikhuze lento lena ingane lento iyenze ngoba ithi yenzela umuntu onemfihlo naba nemfihlo nayo kodwa bengazi ukuthi yenzela umuntu kanje. Ngixolisa ukuba mude ngibe ngimfishane. Ivoice ayikho bafowethu ngibhizi ngealbum yami yes album yami. Webafu singablema lo edlulisile mfethu ukuthi izifinyelele enkundleni zokuxhumana ivideo mfethu yabo. Lento ukuthi intombazane ishuthi ivideo ke isendela lo muntu lo akulona icala leyo mfethu into enziwayo leyo yabo. Abantu abaningi bayayenza nje ithanda neningi zayenza leyo nto. Into nje wrong mfethu abantu besilisa ilento yokuthi bafuna ukuprove ukuthi ubani angamenza izinto ethile besebenzisa